Sanibonani guys, igama ngiqabile ngiphathele amazwi la eNimba ngomhla ka-13 July. Ayike guys, emva kokuthi-ke uThumeka abhunyele ulwandle ngeshebo guys, kutholakala ukuthi cha bekwamafutha, kanti-ke ngenhlanhla yakho ulwandle hayi bebanda. Uyanga uke wasicima isitofu, ahlala-ke amafutha azaphola lapha esitofini. Uyaqunyela nje uThumeka, uqunyela-ke ngamafutha abandayo. Guys, kuthe kusanjalo nje kobe kuqhamuka uhlathi. Wathi ufuna ntoni apha wena mfana? Wathi ngexolisa baba, yazi lana angizile kabi, ngize ngesihle kuphela. Wathi musu lokulanda izindaba ndithi ufuna ntoni emzini wami? Wathi uThumeka, yingakho bendithi kumele sithole i-protection order, wena uyehla uyenyuka apha kungathi yiko kwakho. Wathi bantu abadala, ngize la nje bengizoletha nansi ifoni, isele ngephutha kunesidima bandla lapha emsebenzini. Wathi hayi ke bekunyanzelekile uba uyisende ngokwakho, ngoba bekade ungathumela omunye umuntu okanye usifonele size sizoyilandela thina. Wathi bantu abadala, benifuna nanokuthi ngibe nethuba lokukhuluma nani, ngoba kunalento engishisayo la ngaphakathi kumele ngisho, ngeke ngikwazi ukuhamba ngayishongo lento. Guys, bathula balalela. Wathi yebo ngizovuma la ukuthi iphutha lami lonke leli, nginiphuce into enkulu engingakwazi ukunibisela yona. Yebo, yimina wambulalo likamva. Wakhala kakhulu uThumeka, wabuka umyeni wakhe ukuthi uyamuzwa yini uthini lo mfana, sibindi esingaka uzosikhumbuza into esiyadlulayo ezizama ukuphola kuyona. Anyway, waqhubeka ulwandle. Wathi yimina engangena emotweni ngiphuzile, yimina engayidrayiva imoto ngazi kahle ukuthi ngishaye amabili amathathu amabhodlela. Manje-ke kwase wagcina sekulimala umuntu orongi, amaphutha ami athalwa umuntu orongi. Guys, wathi into engiyifunayo nje uxolo lwenu, ngicela ningixolele, ngingenza noma yini. Wathi uhlathi nongenza noma yini? Wathi ngisho namathani ufuna igazi likhokhwe ngegazi. Wathi uqonda ukuthini ngokusho njalo? Uqonda ukuthi ungazibulala, uzibulalela ukuthi wabulala ulikamva? Waqala wathula ulwandle. Wathi bendazi kaloku ayikho into ongayenza ukumbuyisa ulikamva, futhi asoze salamukela uxolo wakho, ngisho ungaxolisa ka-100,000 ngeke sizikwazi ukuxolela. Cela usisize uba uhambe apha. Umuntu okumele ucela uxolo kuyena wena, zixolele wena. Ungalingi uzocela uxolo lapha kuthi cause asoze sakuxolela thina. Hayi-ke guys, wahamba-ke bamkhabisa okwenja kanjalo-ke esethelwe nangamafutha. Washo uThumeka wathi yabo next time mengakufica la emzini wami, hhayi lawo mafutha azobe eshisa-ke that time, azobe engabandi. Ayi, waphuma kanjalo-ke guys ulwandle. Thema efika lapha kubo bebesebemlindile ngoba uma wethu ushilo ukuthi hayi bo, ulwandle uhambile uye kamabandla uhambisa ifoni. Hayi, abazali bakhe besebetatazela, bethi nhlapha mfica ungena nje umanzi. Bathi kwenzekeni? Wathi hayi, uMrs Mabandla ngithele ngamafutha. Wathini? Wathi khululekani abebanda. Wathi ukuba beshisa, you would have had 3rd-degree burns. Ngabe unjani nje ngampela lwandle ebusweni? Wathi hayi, beke bekungifanele nalokho ngoba kuncane kabi lokho kunento engibaphuce yona. Imagine ulwandle guys. Wathi yabona-ke manje into engiyenzile mina ngixolisile lapha, into ebekade ngifuna ukuyenza, so angiyisoli ngokuya khona. Manje sengizofokhasa ekwakheni impilo yami, noma kuzoba kunzima but ngizoyibuilda kancane kancane impilo yami. Ngizoqala nje ngokuthi ngifokhase laphaya eZondo Technologies. Baqala-ke manje bathi kuncibilika abazali, bebona ukuthi hayi umfana uhamba kwi-right direction, uyasebenza eZondo Technology. EZondo Technologies uyobuilda i-legacy yasemndenini. That's good. But-ke akupheli-ke lapho guys. Hayi-ke guys, ubaba-ke kaLwandle benoma wakhe bebekade sebenethezeka kamnandi, beqhiphothekile lapha esihlalweni. Kubonakala ukuthi ba-impressed ukuthi indodana-ke yabo isiyaqala manje sizosebenzela inkampani yabo and yonke into isibuyela back esimeni sayo. Uyasho-ke ubaba wakhe ukuthi lalela-ke mawakhe, nawe kuzomele ukuthi wehlisa phela yabona le loving and tenderness onayo for ulwandle. Ulwandle mdala, ngekudala uzoletha unkosikazi lekhaya uzothini? Uzoloku umpenya kumama wabantu umbuza ukuthi why ethanda indodana yakho, ufuna information and all of that. Athi-ke uMakaLwandle, no, I'll never do that. Nawe kodwa babakhe nginesho indodakazi yethu mengasifikela nomfana uzoloku umphenya lo mfana ubuza ukuthi wakuphi, usebenzaphi nani nani. Vele we are protective of our children. Okay, good. Nakho-ke uMr Zondo sekhipha imfihlo-ke enkulukazi, kanti uLwandle ulalele. Wathi kodwa nawe
kade waqala ukumprotect uLwandle. Ngakhumbula ngalesi sikhathi uthumela abantu ukuthi abamshaye lapha ejele, bamshaya ngoba nakho ufuna ukuthi yabo kusheshiswe-ke amalungiselelo ukuthi akhishwe athole iparole. Hey guys, kanti ulalela uLwandle. Sesuka lapho wasondela eduze kwabo bambuka. Wabona guys ukuthi uSydney useyimoshile, usenyathela emsileni-ke manje. Usemane wamosha yonke into ebikade-ke ithembisa ukuthi-ke okay, kungenzeka ukuthi ngempela i-relationship yakho uLwandle nabazali bakhe iqale manje ukuhlangana. Sekumoshakele konke lokho. And uLwandle is disappointed. Hayi, angazi ukuthi-ke kusasa njengoba nje kuzoba sekuqala kuveza ukuthi-ke how is gonna react, uzo-reacta kanjani. Because ubeloku esho ukuthi hey, bangishaya lapha ejele like akaka-recover from that beating. Ngisho namathiwa-ke ikazi ayisekho, but emotionally he's still fearful because of how bemtrape ngakhona. And masethola ukuthi uma wakhe uyena wabathuma ukuthi bamtrape kanje, yo guys, kuzomoshakala. Nango-ke guys uXolani laphaya kaMabandla-ke usebhadlaza indaba yokuthi yena benoZethu sebespenda isikhathi esiningi lapha esibhedlela, and kuyabonakala ukuthi ngathi i-relationship yabo iyangokuqina. Thumeka-ke guys akayizwisanga kahle leyo ndaba. Uthe yazini, bengitshela ukuthi emva kokuthi ube nexesha lokuthi uyibone yonke ukuthi complicated kanjani le ndaba, uzoqala uhlehle eduze kwaZethu. Ngampela wena ikuphi inkinga yakho? Wathi hayibo, nithatha ngantoni ngoku? Athi hlathi emaninzi kangaka amantombazane apha ngaphandle, wena uzokhetha ukuthi nje uthandane noZethu. Kanti uyinhloboni wena womfana? Hayibo guys. uXolani-ke kubonakala sengathi ibusiso noma thiwa-ke sekuyaziwa ukuthi ingane ekalikamva akayitholi kahle hle ukuthi kaqhubeke nale relationship yakhe noZethu. And ngibona sengathi nje hayi impela kaMabandla ibusiso abazoyikhipha nhlobo. Uzoloke nje elwile uXolani elwela-ke intombi ka-cousin wakhe, and uNo kohlezi kuyi-aunt. Nabazali bakhe-ke guys ngeke ngize ngibabeke eceleni. Thulani benaye nonkosikazi wakhe, hayi guys, nabo babemtshelile uXolani ukuthi no, this is wrong. Like bayibona idrama yenzeka-ke ngesikhathi uHlathi ethatha uThumeka ebekade ephuma kuzoleka, like odadewabo bobabili like edlala ngabo benza ibhola ukuthi kwaphetha kanjani. So manje abafuni ukuthi lento emndenini loqhubeke bewukhondolo guys, ngoba phela-ke noXolani wabeka lokho wathi wena Thumeka wantshintshi umyeni wadadewenu. Why manje sekuyi-issue mase kuyimina othatha uZethu? Drama after drama guys kulela khaya. But anyway, sizowaphetha lapho kamazibela namhlanje. Ngakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye.